Mina sengifile ngihamba. Ngife ngisaphefumula sengincamela ukufa kunokuphila ngoba ukufa kunokungivezela umfanekiso wakho kukhazimula hleze mase ngifile ngizophumula ngoba ubaba useze waphumelela ukungibulala ngiphila. Mina sengifile ngihamba. Ngife ngisaphefumula sengincamela ukufa kunokuphila ngoba ukufa kunokungivezela umfanekiso wakho kukhazimula hleze mase ngifile ngizophumula ngoba ubaba useze waphumelela ukungibulala ngiphila. Mina bengingakaze ngicabange ukuthi ngelinye ilanga ngingawuduba umhlaba. Lo mzimba bengiwuhlonipha kuhle kwezikhali zamantungwa bengihamba umhlanga. Sezaphela nezinyembezi sengikhala ngakho ukubhala ngalo mbhalo. Ngizonidwebela isithombe sempilo ebengiyiphila ngisaphila. Ilanga belinokumamatheka sakungihleka uma seliyosithela. Bengifisa nokulibamba lingashoni ngoba ukushona kwalo mina bengikhala. Ngithi Thixo Somandla sengaze kushona ilanga kusale mina kunini ngibalisa ngoba nabasathenga isimilo bengakuhle baqale ngokusilinganisa impilo isingikhipha inyumbazana. Belithi malithambama uvalo lishaye mawala ekuseni igazi ligcwala amathanga. Ubaba inkukhu beyidla namaqanda. Efunga egomela ethi akho mfana wakomunye umuzi wangena kwesakhe isibaya. Uma sephuza utshwala ubevuka umbhejazana. Ethi layikhaya uyena othenga isinkwa kulapho mina ngiphenduka isidlo sakhe sakusihlwa. Umama mengimtshela ubezishaya ongabonanga ethi ngiqamba amanga mangiqhubeka nokubhixa ubaba ngobende inyama engayidlanga layikhaya sizolala ngendlala. Ubethwala izandla ekhanda emangala ethi sengiqala ukukhohlakala. Ubethi ngilala nabafana ubaba mengayizwa le ndaba engangiphambanisa nemvula. Ekubeni ubaba ubedla silaza edla fumunka. Egumbini lami ubengena ngovivi angidabula idilozi athi mangike ngakhuluma uzongiphendula idlozi. Ukukhala kwami ezindlebeni zakhe bekufika njengomlolozelo wezingelosi yena ubewuphelezela ngomlozi. Esinyeni sengagcwala amaliba ekuseni igazi ngilisula ngezinyembezi. Enkonzweni ubekhuleka ngezilimi anikele okweshumi endlini aphenduke ibhubesi. Esikoleni sengaphenduka inkomo edla yodwa ngibulawa umzwangedwa ubaba usangiphendula umfazi. Ethi mangibika emaphoyiseni ngoswelofakazi kakade nomthetho uvuna abanemali. Ethi ngalelo langa uyongifunda ungiqonde ngobunyoko ngomthofi ngomsusu ugebhezi. Ethi mina nguphunyuka bemphethe ngigcoba amafutha enyengelezi. Ethi ngusigqiki somkhovu uphuphisa abathakathi uzinyo lomntwana ongakakhasi usithele ezidliwa namakhasi. Esho lawo mazwi enyusa isikhindi sangaphansi izindonga zingofakazi amashidi egcwele igazi. Namhlanje ngizithwele udadewethu ophinda abe indodakazi. Benginawo umcabango wokumphambanisa nemvula ubaba ngicabangela umama ozophenduka umfelokazi. Okungenani useyobhadla ejele bamenze umfazi ezwe kunjani ukulala nomuntu ungathandi. Mina ngibhala le nkondlo ibhakede ngiyalikhahlela uKhayelihle Mbelu useyoyihayi ifinyelele ey'ndlebeni zomphakathi ngoba mina mina sengifile ngihamba. Ngife ngisaphefumula sengincamela ukufa kunokuphila ngoba ukufa kunokungivezela umfanekiso wakho kukhazimula hleze mase ngifile ngizophumula ngoba ubaba useze waphumelela ukungibulala ngiphila. Khayelihle Mbelu. Siyabonga nsizwa ukukhuluma nawe emsakazweni. Le nsizwa yajuluka Mr. Bhadi. Hayi, hayi. Ngizwa nengoma nale nkondlo yakhe nje yayi hey umntwana ohlukuka ohlukunyezwa uyise. Yebo, umntwana wentombazane ohlukunyezwa uyise omzalayo. Mezama ukubika kuma wakhe, uma wakhe uyishaya indiva leyo ndaba ngenxa yokuthi ubaba uyena obondlayo la ekhaya. Bekwenze njani uze ucabange le nkondlo lena? Wakubona lokho kwenzeka, sikhuluma yona indaba yo gender based violence nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Owenze njani? Okusho ukuthi njengoba samaciko nje sinokuhlala